Kukwamntanami wendelephi na ngiyofa ngiyilanda ngiyindaba zakuleli zwe. Komunye kubhajwa ithendele uma inkukhu sezime emthumeni. Hlezi nalezi ndonga zinde kumsithi umdala ukuze abone usizi nempilo ephilwa yilaba bantu. NjengezeJeriko hlezi uma zingawa lingancipha nenani. Labanikela ngesimilo ukuze bethole okuya ngasethunjini. Impela impi yabo mdabi isethunjini kusho njalo omunye uma ebhala la. Kukwandonga ziyaduma mntanami. Sanibonani. Yisi sisho sesigojela abafowazana mhlawumbe yasala inkemila lingisokazelusile. Cha, akukuningi bafowethu ngizonethulela naye indumezulu ye-event. Igama layo iziko Maskandi meets poetry okusho ukuthi lana kuzobe khona yonke inhlobo yosonkondlo ongayicabanga abaseqopheleni eliphezulu. Kukhona nomaskandi-ke futhi ngiyacabanga ukuthi nawe lapha ekhaya usuyayibona lento ngamehlo engqondo inkondlo khona lapho kuvele kukhala intambo kuvuka usinga kuzobe kumnandi kakhulu umaskandi abaseqopheleni eliphezulu njengomjolisi ngapha ey'nkondlweni sime ngonusemo itholene phezulu nje iposter enamanye ama-details-ke iyeza nawo amathikithi nginawo la kumina ugeneral 100 rand i-VIP iqala ku-200 rand. Ngajabula kakhulu bafowethu ukuthi niseseke niqhamuke ngaloluya suku loluya oluzobe lulukhulu kakhulu. I-venue kuseMaboneng e-Love River. Cabanga ukuthi-ke abantu abajwayele ukuhamba lezi ndawo bayayazi indawo ekuthiwa i-Love River, kodwa-ke ngemininingwane ethe thuthu nizongi-inboxa noma ungibhalele ku-WhatsApp 072 075 6433. Amathikithi atholakala kumina 100 rand general, i-VIP iqala ku-200 rand. Kuzobe kumnandi kakhulu bafowethu, cela ukuthi ningangidumazi nifike nizongeseka. Ngiyabonga.